Ababeyingxenye yesiteleka sezisebenzi semayini lonmen bathi abasoze bakukhohlwa abakubona mhla kushonoza kwabo abangu-34. Izisebenzi zayifuna ukukhushulelwa iholo lifike ku-12,500 ngenyanga. Indimbane zezisebenzi zangenela isiteleka esahlonzwa njengesingekho emthethweni futhi sasingasekiwe zinyunyana. Yize kunjalo izisebenzi zaphokophela ukuzwakalisa izikhalo zazo okwaholela ekutheni amaphoyisa angenelele. Abasinda bathi isihluku esalandela ukujujwa kwamaphoyisa angeke basikhohlwe. Kulapho sabona khona ekseni ukuthi ngoku sithathiwe isigqibo kodwa sabe sizixelela into esizoyifuna apha sifuna nje 12,500 ayikho enye into esiyifuna akukho apho siyakhona singekayifumani le mali kodwa umqashi bangasinika singahamba siye emsebenzini. Kwaboshwa izisebenzi ezingaphezulu kwekhulu emva kwalesigameko nohulumeni wasungula ikhomishana eyayiholwa ijaji seletha somhlala phansi u-Ian Falam ukuphenya ngokwenzeka e-Marikana. Kuze kube manje akekho sagwetshiwe ngesibhicongo sase-Marikana. U-Advocate Dalimpofu SC ungomunye wethimba labameli elimele isulu nemindeni yazo. Icase elandelayo ezaba khona before 6 months or so izaba yeyona case enkulu ekudala siyilindele lese siyifakile eJohannesburg besike saya kuyo kule minyaka. Leyo icase apho sithi makubhatale kuxolise uRamaphosa kunye nesibanye. Inyunyana yezisebenzi I-Amcu ihole isikhumbuzo saminyaka yonke sesibhicongo sase-Marikana. Size lana sizobhongela emswaneni ngokwazi ukuthi umbuso wentando yeningi esasicabanga ukuthi uzoletha inkululeko kodwa waletha ukufa emakhaya ethu. uMathunjwa uthi inyunyana siyakhela imindeni yesulu izindlu yaphinde yasungula isikhwama semali yokuyinqiphezela. And those that houses are not being built because of family challenges which we cannot be part of it. The trust has taken a decision that they will compensate them with the equivalent money that has built other houses. Isikhalo sika 12,500 esasilelwa izisebenzi size safezeka ngo-2017 emva kweminyaka emihlanu kwachitheka igazi eMarikana.